Nginibingelele bafethu, nginamukele kuyona YouTube channel yethu le Update TV. Mangabe uqala ukuba khona like ungabusalenza-ke iphutha, cindezela nje ibhathini leli elibomvu elibhalwe subscribe, uphinde upress nayo kwi-bell kanye naleyo like button. Bafethu, ngibonga isupport eninginika yona, niqhubeke njalo nje ningeseke, niwa-like ama-video, ni-comment and subscribe, niphinde niyibukele ividiyo kusukela ekuqaleni iziyofika ekugcineni ukuze nami ngikwazi ukuqhubekela phambili, ngingabi i-YouTube channel nje emele njani endawonye. Bafethu, isandla sidlula ikhanda kunina nonke. Ngaphandle kokuchitha isikhathi senu, ngingene shiwo udabeni namhlanje. Ngiphethe udaba laphana ngensizwa kaMchunu uMacingwane. Bafethu, ungizwe insizwa-ke le ihlupha kakhulu la emculweni wakamaskandi bafethu, kangangokuba nje uma ubiza igama likaNgizwe umuntu usevele ethi, "We, kaze sedelele banike loyo." Hhayi bafethu, namhlanje siphethe izindaba ezinhle. Sikhuluma nje insizwa isenhlelweni laphana zokwenza-ke i-festival kamaskandi ezoba online bafethu, i-online maskandi festival ngomhla ka-5 kuSeptember-ke bafethu. So insizwa ichazile laphana ukuthi ngokubheka ukuthi umaskandi kulesikhathi-ke se-corona, abaculi bakamaskandi ayikho imali abayenzayo, ikakhulukazi laba abaphila ngawo umculo, abangenayo imisebenzi eseceleni, bese ithatha isinqumo-ke laphana sokuthi-ke yenze laphana-ke i-festival ezoba online ukuze bakwazi ukuthi nabo bathole okusamasentshana-ke. Uma uzoyibheka-ke yona le nsizwa kaMchunu, insizwa ethandayo izinto ze-technology laphana. Uzokhumbula ukuthi inesiteshi sayo esilaphana-ke online okuyiNgizwe Mchunu FM. Nayo-ke manje seyenza i-festival kamaskandi online, okusho ukuthi uma unedatha lakho nakanjani uyobe ukhona kuleyo festival-ke bafethu, okuyinto enhle kakhulu-ke uma ngithatha ngiyibheka, njengoba sazi ukuthi-ke abaculi abaningi imali abayitholi kulesi sikhathi se-corona-ke bafethu. So imininingwane eminingi isazophuma-ke bafethu, nakanjani isi-Update TV yokuthulela yona njengoba injalo. Wena qinisekisa ukuthi uyahlala nathi khona la ekhaya, indaba siyobe sikuthulela zona shisa bhe. Okosuke ngikuvala khona la, mina ngithi sengihambe.